Wena bakushaya ngephenti, bakushaya ngephenti ebusweni. Bakushaya ngephenti. That's why kanje wena bakushaya ngephenti ebusweni. Hawu. Bakushaya ngephenti. Uyala bakushaya ngephenti okusalayo. Ungijwayela kabi wena futhi ngizoza kini manje. Uthi ufuna bani? Wena ningijwayela kabi nini? Hawu. Bakushaya ngephenti. Makusho wena. Bakushaya ngephenti. Cha, ngoba umnyama, ngoba Uphethe uphethe ifoni yakho? Yebo. Awana. Please please call on WhatsApp. Ngifuna ucheck ama number wakhe, check ukuthi yena bakutshela yini. Cause Yebo, yebo ngishiya ifoni yakho lapha. Ngishiya ifoni yami. Ushiye ushiye kuphi? Kuye. Eh. But uthi lo girl uthi uhlala naye ucamba amanga. Sho ukuthi ngoba mina mangiya laphaya bengikade angekho. Khani wena Hayi bo, hayi bo solo kali. Ngidlulile namhlanje ngidlulile. Vangekho. Musa uklema ngami ungaklemi ngami. Bokhona ngikubonile namhlanje. Yebo uklema nami. Ngifuna ifoni yami. I'm finished. Ngifuna ifoni yami. Ufuna ukuyithengisa bese ubheja le ntombi yakho. Hayi bo mina ngabe ngithengisa into. Ngifuna ngifuna ifoni yami. Mane ngicela uyekele ukusiphatha uma usulokhu uqamba amanga. Okay, bye bye guys. Hawu.